Oh, ukhona moya. Ngakhuleka. Ukuthi ke in case Swinkile and nomsebenzi wethu siwenza kanje. Ziningi inhlelo kwesizosibona nizosibona nje sifika imoto zaka technical zethu sifika la sizo installer izinto ezizokwazi ukuthi zimlande lezi zinto enizitshontshe. Manje amaphoyisa asefika ambeka emva ukuhamba amaphoyisa zafika imali uthi manje sikhona ngithi mina hayi ke ngizocela usection ke ngingizwe ukuthi message singakwazi ukusuka kanjani sonke siyekene sike futhi ngafika